Nina bendlula mithe edla kwezindi ihlahla indlula mithi yamakhosi angiphinde nginibingelele futhi ngosuku lwanamhlanje na ekusekuyi umntwana waseyibindini vele okhonjiwe ukuthi abike imibiko ekhona eNdlunkulu nasesilweni kanye nasesifundazweni lesi saKwaZulu Natal. Namhlanje na ke ngiza nami ngijabule ngiyokuthunywa ingonyama nayo ijabule ngezinto ezenzekayo nezenza ukuthi isifundazwe sethu kwaze ukuthi lesi sifundazwe esinobukhosi ngoba ubukhosi bu-unique kunezinto ongeke uyiqonde wena kodwa mhlawumbe umdali athi mayezenza nabantu abadaliwa bakhona kube kuhle nje ukuthi siyisifundazwe esiyi-kingdom esinobukhosi ngakho ke ngeke singayigqamisa izinto ezinhle eziqhamuka esifundazweni esinobukhosi. Sizobonga kakhulu egameni lesilo samabandla nasegameni lendlunkulu nasegameni lesizwe sonke ubuhlo benzekile ukuthi isifundazwe sethu kwaZulu sishwaye zonke ezifundazwe siqoqode emakhanda kodwa isilo sithi kuqala singakafiki nakhona kwezemfundo siqale sibonge abazali ngoba kuyiqiniso ukuthi isikole sokuqala esiba khona yikhaya lapho ingane efundiswa khona. Siyazi ukuthi ingane iqala igezwa ichithelwa amanzi kodwa igcina ingane isikwazi ukuyigeza, igcina ingane isikwazi ukuzendlulela umbhede, igcina ke ingane ikwazi ukuthi igeze ibe clean ifike esikoleni kube khona lokhu ukuthi nothisha bayemukele okuchaza ukuthi abazali baKwaZulu Natal sebeyaqonda manje ukuthi imfundo iyini nokuthi bakhombe lokuthiwa bakhande i-environment econducive ezokwazi ukuthi imfundo ikwazi ukusebenza. Ngakho ke ngiyanibonga abazali ukuthi nibe isisekelo esihle sokuthi nazi ukuthi izingane zenu uma ziya esikoleni zifike zenze lokho othisha abayokujabulela. Ngize kubo othisha uqobo egameni lesilo samabandla bothisha iyazi imisebenzi yenu ngoba izingane sezaqala kwa grade R zikhuphuke njalo ziye ko grade 1 nizibamba izandla kodwa ingane mayisikhulile yazi yafika lapha kwa grade 12 kusho umsebenzi yenu ngokunikezana zisuka kuma phase ngama phase izingane ziyofika kulesi sigaba sokuthi manje seyifunda ngendlela yokuthi zazi umhlaba ezingeni lika matric. Sinibonge kakhulu bothisha, sibonge kakhulu ngoba nakubo othisha kukhona ama level othisha abokuqala kube khona othisha futhi kwi management yesikole lapho ungena khona no principal kube khona ne governing board usihlalo we governing board omele abazali ngoba sengibambukile abazali ithi ngonyama iyajabula ukubusa abantu abafana nani kwaZulu Natal esikoleni nje kothisha abakhulu nakwi governing board yesikole. Ngithande kakhulu ukuya ke manje khona ke lapho ezemfundo ziphethwe khona uqala kubahloli ukuya laphana ko director kubaqondisi beminyango kuze kuyofika futhi nakubasizi babaqondisi kufike kubaqondisi abakhulu njengenhloko inhloko yomnyango wezemfundo nabasizi bakhe bonke egameni lesilo samabandla kuthokozeka kakhulu enikwenzile ngoba kuwenza ukuthi isizwe sethu sibe sebalazweni ukuthi uma ngabe kuzosebenzeka ngale ndlela okusebenzeke ngayo siye futhi sifike khona kuhlomuka i-political head yalomnyango sithi siyathokoza kungidi nomsebenzi omhle kangaka ebambisene nabanye ongqongqoshe ngoba ngeke ungqongqoshe esebenze yedwa noma ngabe kwa education
kodwa uyamukelana nongqongqoshe kweminye imikhakha. Isilo samabandla sidlulisa ukuthokoza kini nonke. Siyazi ukuthi uCommander wayonke iprovince munye uNdunankulu wesifundazwe uPremier okwazi ukuthi bonke ongqongqoshe neminyango yabo kanye no Director General ukuthi basebenze kube ilendlela okwenzeka ngayo. Ingonyama ithi Mphemba Godide ume njalo. Namhlanje siphakamisa umnyango wezemfundo ngoba iwona oqhamile namhlanje, kodwa siyazi ukuthi yonke iminyango uyayisebenza Godide ngendlela yakho nangendlela enihlangana ngayo nangendlela enenza ngayo konke lokhu kukhulisa isifundazwe esiphansi kwakho Godide. Sibonge nje ke impela konke okwenzekile. Sifiseke ngoba into emnandi kakhulu ukuthi mani above 90% kuzobheka phela ukuthi mhlambe sithole ngelinye ilanga senikwazi ukuthi nime khona lapho noma futhi niye phambili ningayi emumva. Egameni ke lesilo samabandla, egameni ke lendlunkulu, egameni lesizwe saKwaZulu Natal, nasegameni ke lase South Africa, ngoba oza kwenu bakwama province ibona abanikeza icompetition enhle enempilo. Sithi ke sibonga kakhulu sifundazwe saKwaZulu Natal, uhulumeni waKwaZulu Natal, indlunkulu, isilo samabandla, sithokoze kakhulu.